Sawubona wonke umuntu manje ukuvuselelwa kwemithambo yegazi kumdlavuza wamaphaphu. Lokhu kuyindlela ukukhula komdlavuza okwenzeka ngayo kumdlavuza wamaphaphu. Kukhona izinhlobo ezahlukene zokuvuselelwa kwemithambo yegazi yomdlavuza ezingenzeka. Enye yezindlela ezivame kakhulu ibizwa ngokuthi ukuvuselelwa kwemithambo emisha noma i-angiogenesis. I-angiogenesis isho ukukhiqizwa kwemithambo yegazi emisha. Isimila sinamandla noma umdlavuza unamandla okuzakhela owawo imithambo yegazi, futhi ngenxa yalokho uthola igazi emzimbeni nge-vascularization noma imithambo yegazi. Lena enye izindlela ezivame kakhulu ezingadala umphumela we-vascularization. Ezinye izindlela engayenza ngayo i-vascularization iwukukhipha igazi ezithweni ezivamile zamaphaphu aseduze, futhi into efana neparasithe inganamathela kulokho, futhi ithathe lonke igazi ngoba igazi libaluleke kakhulu ekudleni, futhi likhule ngokwalo. Enye indlela lapho ukuvuselelwa kwemithambo yegazi kwenzeka khona ukuhlasela noma ukungena emithanjeni yegazi ekhona, bese kuthatha igazi kuyo. Bese enye indlela iwukwenza imithambo yegazi ibe nokuvuza okukhulu. Alikwazi ukubamba igazi, futhi alikwazi ukuthwala igazi. Imithambo yegazi iyenze ibe nokuvuza okukhulu noma ibe nokuvuza kakhulu, futhi ithathe konke ukudla okwakumele kuya ezakhiweni ezijwayelekile. Ngakho-ke ukukhula kuyenzeka. Kodwa zonke lezi zindlela zingalawulwa ngokusebenzisa imithi ethile yokwelapha ngamakhemikhali, futhi sinemithi ethile ebizwa ngokuthi izidakamizwa ezilwa ne-angiogenesis. Lezi izidakamizwa eziqondiswe ezihlose ukuhlasela ukwakheka kwemithambo yegazi, kanye nokwakheka kwemithambo emisha, kanye nokukhula kwemithambo yegazi. Lezi zibizwa ngokuthi i-bevacizumab, futhi lesi sidakamizwa esithile singasetshenziswa kanye namanye ama-chemotherapy ukuze kulawulwe le vascularization. Ngiyabonga.